Gaza Epish kapenu konyiwe Yenu December ufukile Bengithi ngomshada yena ngiyuma kodwa ngeke umbo Yavuka sekhalo mama senesibayeni koma phela ngeke ayibo Usebenzisa sikaze singabuyelemo Phinde ngiqale ngishela abangane bebo Phinde ngide siwe izibumemo Babathi abazali ekhaya benomalo Kodwa kavela ngebantu Ayi ngiyamshiya mina unomala mala Ayi unomala uyahlupha Wemshayeli Izinto zashintsha chithi nginga nomalanga wangiphetha Uthando linkinga uthando lokugila Singene siclean saphuma nenkinga Ngambamba wafunga ngeke asaphinda Wayiphinda lemkuba kuphela amaqhinga No Ayibuya inkomo zamalobolo Konke nempahla ugoloko Zongena necaphi folovo Engithi mina naye safunga sakhome Sabeka impilo zethu uNkulunkulu nogobe Baqala labafana bakufuna bakufone Sembiso sethu manje wasiphula uyayibona